Uthisha waseMlazi ukhankasela umkhonto wesizwe yize umxoshile ePhalamende. Uthisha waseMlazi oxoshwe yiqembu Umkhonto weSizwe Party uyaqhubeka nokulwela ukubuyiselwa ePhalamende njengoba yena nabanye besale bengomahlalela ngemuva kokuxoshwa ekubeni sebelaxaze nomsebenzi yabo. uNkosazane Ntombenhle Mkhize obenguthisha eQhilika High School eMlazi ubematasa ngoLwesithathu ekhankasela leli qembu ezinkethweni zokuchibiyela kanti kubuye kwavela nezindaba zokuthi icala elabachitha enkantolo yase-Western Cape lokubuyiselwa ePhalamende balidlulisile. Kuleli cala, uMkhize usasele nabanye abayisishiyagalombili njengoba bebeyishumi phambilini. UMnumzane Thamikhuzayo obehola uphiko lwabafundi bomkhonto utshele ukuthi yena usehoxile kuleli cala kodwa usebuyele emsebenzini yeqembu. uMamkhize yena ethintwa uthe uMatasa uyakhankasa ngakho akabuye athintwe ocingweni kodwa akazange abesatholakala. Ngenyanga edlule uMamkhize utshele iphephandaba lesiZulu eliphuma kanye ngesonto ukuthi usanethemba lokubuyela ePhalamende ngomuva kokuxoshwa namanye amalungu angu-18. Nokho uMamkhize kulamalungu angu-18 ujoyine laba abayishumi ukulwa neqembu enkantolo nayo efike yabachitha. uMamkhize usale engumahlalela njengoba kwathi uma iqembu limuyisa ePhalamende wasula eQhilika ekubeni uthisha. Kuthe esahole kabili ePhalamende iMK Party yamxosha. uMnumzane Mphomo Tshego oyingxenye yabayisishiyagalolunye abadlulise icala noMamkhize utshele ukuthi akukho abebengakwenza kodwa icala sebedlulisile. uMamkhize uyingxenye yethu esidlulise nabo icala. Ngaphandle kwalokho mina vele nginawo umsebenzi ngoba bengivele ngizisebenza kanti kunenkontileka engimatasa nayo yomsebenzi engiwenzayo, kusho uMotshego. Uphinde wacacisa nokuthi akulona iqiniso ukuthi emholweni wabo wanyanga zonke ka-97,000 bebegcina besala nemali engu-12,000 ngoba idonswe iqembu. Uthe iqembu alikaze lithathe imali yabo. Kuthiwa labantu be-MK Party bagoloze ngisho sekuthiwa udaba lwabo abaluxoxe noJudge John Hlophe oyiphini likaMengameli we-MK Party. Because if we had more resource, we'll be able to ensure that we will get quality education for our working class or abafundi nje bonkana. Well, I'm grateful to be a member of Parliament because when I grew up, I wanted to lead, and I'm happy that I'm here, and I will make sure that I work for our black people and also our citizen as a whole. Izindaba usifundelwa uSinothile Maphumulo. Stay connected, stay informed.